Ngake ngakhuluma lento ka-TikTok nanokuthi igenga yaka-Blue Nation lena ethi ithanda ukhuzana ihambe iyoyiphosta kuma-live akwa-Red Nation. Kunezinto ezinokungixaka laphana uma bekhuluma ngendlela abakhuluma ngayo. Kuhlezi kudalelwa ukhuzane kulawo ma-live engingena kuwona, futhi abasho lutho abantu abathi bafeva ukhuzane. Abawukhuzi lowo mkhuba loyo, babuka bey'thulela nje bethalalisa. Amagama idixa ini aphuma nje kalula. Ekhona umuntu wakwa-Blue lapha athule angasho lutho. Mina sengifike kwi-conclusion abanye bakwa-Blue Nation bayathanda kwa-Red Nation, kodwa abakwa-Red Nation bona bamile endaweni yabo yokuthi basapota uMthandeni no matter what, basapota SK nanoma yiphi indlela, and benza sure ukuthi hlezi bebeka phambili SK. Kungamane kushintshe ukudla epletini kunokuba bekhuluma enye ilanguage. So umuntu umthola useyedwa laphana kwi-panel, ayikho into ayikhulumayo, ayikho into abayivumayo ayishoyo, akunanto nje esile. Laphana uyovunyiswa, uyoconvince ukuthi idixa ini ungcono nawufana nabalandeli bangale wadixa, ubetha wena. Because ubona kwa-Red bazi ukuthi yibo abantu aba-right emhlabeni, bazi ukuthi ibona abalandeli aba-right, abalandela umuntu o-right futhi. Ngaphandle kwabo bazi ukuthi ayikho enye into ekhona, yibo or is nothing ngokwabo. Ngale kwabo bazi ukuthi akukho lutho ngokwey'ngqondo zabo. Into abay'tshela yona leyo ukuthi izobaphilisa bahamba ngayo. So namanje ngisay'buza and ngisazikhathaza, ukhulumani nomuntu ongaboni okuhle ngomuntu omlandelayo? Ukhulumani nomuntu obiza iqhawe lakho ngedixa, usineke, uveza iy'ngovolo? Yini olokhu uyihlalele lapho? Nifuna ama-likes? Nifuna ukukhuphula u-TikTok wenu? Yini eshodayo? Because clearly abantu bakwa-Red banesikhathi sonke emhlabeni. Banesikhathi sokungena ku-Facebook beyogada ukhuzane ukuthi uthini, ubhale wathini, wathi uyaphi. Banesikhathi sokungena ku-Google naku-AI beseshe, bekhomperishe iy'ngezi, bekhomperishe amathikithi, bemphikise ukuthi kuleyo magremu bey'yele yena, kanti bezoyela obani ngoba phela uzoyihambela vele yena. Bengene ku-TikTok bayamphisa, bayakhuluma nje ukuthanda kwabo, bakhuluma ukunya nje, bebhoshe. Yini nina nifuna ukubona okuhle kulaba bantu ekubeni bona ababoni okuhle kunina? Kwenzakalani? Nifuna i-approval yabo? Yini lena engaka? Kunabantu aba-convert abafike bekwagoqa, ba-convert, bayacula manje kweminye imicimbi bango-MC, bayacula ukuthi sayona, hawu sayona, bathola imisebenzi. Bayafika bewu-Blue beduma ngazo ingoma kaKhuzani impela, bangena ngazo kubantu, abantu abafolowa bethanda indlela abenza ngayo. Kuyiqiqi bajika, ba-convert, baphika abanye ukuthi asisafevi umuntu uthini. So yini kuhlele kuyinini ama-Blue Nation okumele kushintshe nini? Yini okumele ni-adjust? Yini okumele ni-understand? Yini okumele nithi hhayi asiyithuki inhlamba kwagoqa, hhayi asingenzi njengabo, hhayi kwashe kwacima kwasale iy'qinti? Because I don't think abanye abantu ba-understand ukuthi lento idephu kangakanani. Nimenzela phansi ukhuzane.
akusiyo indlela yokumsupporta le. Laba bantu laba bahlale benesikhathi sonke emhlabeni sokungena ku-TikTok. Khona umuntu ongathungela noma yinini ku-TikTok uphakathi. If engangenanga ekuseni yasemini, manje sekuyoshonela ntambama uzomthola noma kanjani. Akwenzeki engangeni. Labo bantu labo uzobakhava kanjani? Hamba nesikhathi sonke empilweni sokuhlala ku-TikTok. Amanye ama-Blue Nation awazama ukushintsha leyo mentality yawo cause iyanyanyisa. Esadini lami nje iyanginyanyisa nje. Ukuthi ayibuyise ebomvu inyongo le. Cause laphana ulokhu uhleli khulunywa ngokhuzana lokhu uyasineka. Cause sengiqala ukubelieve ukuthi abanye benu babefuna nje ukuthi bekhuphuke ngokhuzana. Bethole lawo ma-page abo bekhuphula bo Facebook kuba bekhuphula into abafuna ukuyikhuphula online baziwe. It's not because bayamthanda bayamkhathalela ukhuzana. They don't care. Bafuna nje ukumsebenzisa kusebenzisa iprofile yakhe. Cause if umuntu bemthanda ngempela ubungeke ukwenze lokho. If nihluleka nina ukuvula ama-live ninodwa, ifault kabani leyo? Angithi lokho kubange nikwenzayo lapha manje kuma-branch izigungu lezi ezihlale zenzeka ngazi bahlala kubangwa. Cause we must work as a team if ufuna ukuphumelela. So mina nje mangibona nje lo ma-live la uthi ngiyayibona i-live mina iyanginyanyisa nje. Cause ngisuke ngingazi ukuthi umuntu usuke ekhamsini lapho eveze nezinkovo leyelo. Ulokhu ukhuluma nabantu abakuphikisayo bethu umuntu othi uyamlandela. Bembize ngenhlamba bethu uyabheda kanjani. So ama-Blue Nation awazama ukukhula. Cause abanye benu bayithola bephuma kwa-Blue. Beba in between bengasazazi ukuba maybe. Cause uyogcina lapha usungenayo ishow mawuphuma lama-live. Lapha isikole lapha bayafundiswa ukuthi khiphana abantu bakwa-Blue beze ngapha kwa-Red. If nani nibhayiza ngoba nikhekezela nje ngihambe niyiphosa niyishayisa niba nenkinga ngelinye.